Imini yesabatha benhle kwabangcwele. Sizovula ngehlabelo 162 Nkosi kusephama kweba. Amini, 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 oh, amini, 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 amini. Amini, amini, Emhlaba umuthi wasendle awuthathi uthongo Emhlaba umuthi wasendle awuthathi uthongo unezi lakho wesimakade Amini, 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 oh, iboza omothi wezindaba awuthathi uthongo unezi lakho wesimakade iboza omothi wezindaba awuthathi uthongo unezi lakho Amini, amini, Baushia
Omani wemakhawu izithelo ezilane noma kunjani Sabo lakho nalimani alingenwa alenithwa yaphansi alenithwa alingenwa Sabo lakho nalimani alingenwa emithwalo yaphansi leyo mithwalo Asmo. Amen. Njengoba ngike ngachaza ekseni sekunesikhathi lapha eNCG salichitha igama lika Jesu sabuyela egameni langempela lika Yeshua onguMesaya. Kodwa izindaba ezimnandi ukuthi uhulumeni wakwa-Israel nawo selichithile leli gama lika Jesus ezweni lakhe. Bekuvele kuyinhlekisa ukuthi kungathi izwe lonke lakwa-Israel lingaphansi kweJudaism livumele ukuthubwa komprofeti ezweni labo. Sekutholakele kuma-Dead Sea Scrolls atholakala ngo-1946 ukuthi impela igama likaMesaya uYeshua nokuthi igama elithi Christian alikho kwimibhalo yamaHebheru kodwa igama labalandeli bakaYeshua ngamaNazaretha. Ngokubuyela kahulumeni wakwa-Israel egameni langempela likaYeshua is a vindication ebandleni lase-NCG. Bengidlula nje ngichaza lokho. Kodwa isihloko salenkonzo sithi emhlabeni izwi lenkosi liyintandane. Emhlabeni izwi lenkosi liyintandane. Uma uNkulunkulu ekuthuma ukuthi ukhulume indaba yakhe usuke ekwethwese umthwalo onzima kakhulu.
ngoba ayikho into abantu abangayithandi njengezwi lenkosi. Kodwa futhi ayikho into emhlabeni edingwa noma ngubani uma eseduze kokufa noma esosizini olunjani ngaphandle kwaNkulunkulu. Sonke usizi lwethu silubika uNkulunkulu. Kodwa uma sizenamele uNkulunkulu uba kude kakhulu nathi. Ayikho into eyisitha sabantu njengomuntu okhuluma indaba kaNkulunkulu. Nabeza kuye ngokujwayelekile beza ngoba vele kusuke kukhona usizi abanalo. Bese bethemba ukuthi uma beza kuJehova lolu sizi lungase luphele. Kodwa ukuthi abantu bezwe izwi likaNkulunkulu elingaxutshwena lutho bese bephenduka bekholwe, abanjalo basuke bekhethwe waseziswini zoni. Kuhleke ukuthi ukholwe ngempela noma walethwa usizi oluthile. Kodwa uma lelo sizi lukwenze wabona uNkulunkulu wanamathela kuye noma selisukile, ukubonge lokho. Umuntu nomuntu kufanele ahlale azibuze ukuthi yini eyamdonsa ukuba abe phakathi kwethu. Bese ubonga khona lokho kuhlupheka okwakwehlela waze wagcina ubone uNkulunkulu. Mina ngisebuhleni ngahlupheka kakhulu. Ngahlupheka ngisenkonzweni. Ngiphila ngokuthi ngithi ngisenkonzweni ngibe ngiqalaza izitha zami. Noma sengiphumile enkonzweni ngiphila ngokubaleka. Ngibalekela abafundisi ababe izitha zami. Leyo kwakuyimpilo elikhulu kakhulu kimi. Kodwa ngelinye ilanga ingilosi ithi kimi, kwenziwa ngabomi ezulwini ukuthi uyekelwe abefundisi bakuhlukumeze ngendlela abakuhlukumeza ngayo. Ngoba ukuba awutholanga lokhu kuhlukumezeka, wawungeke uze uphume ebandleni lakho. Wenze lokhu owawuthunywa ukuba ukwenze. Kwasho ingilosi yathi ukube awuzange wahlukumezeka wawungeke uhambe ebuhleni. Uphume nje wedwa uthi usungula ibandla. Ngiyakubonga ke nalokho ngoba noma lo msebenzi ungithwalise kanzima kodwa ungenze ngazi kabanzi ngoNkulunkulu nombuso wezulu. Ngikholwa ukuthi angikholwa ukuthi kube angizange ngasungula leli bandla ukube ingilosi ayifikanga kithi ngabe ngempela ngiyayazi indaba kaNkulunkulu. Ngoba ngazalwa ngiliNazaretha kodwa ukuqonda ngempela ngoNkulunkulu ngikufunde ngoba sesihamba nengilosi. Namhla sengiyazi ukuthi kumele ngiziphathe kanjani ukuze ngibone umbuso wezulu. Mhlambe okwakungeke kwenzeke ukuba angimenyelwanga umsebenzi kaNkulunkulu. Kuhleke ukuthi noma ubizwe ngendlela ongayiqondanga, kepha wazi ukuthi ubizelwe ekukhanyeni. Lokho kubalekile ukuthi noma ungazi ukuthi wafika kanjani lapha, kodwa ubone ukuthi ukungena ebandleni kukwenze wazi ngoNkulunkulu. Noma ubuzocela ukuphila, noma ubuzobika kuphi uhlupheka, kodwa lokho kufundise ukuba wazi uNkulunkulu. Kodwa into engiyifundile ukuthi ayikho into enzima
njengokusetshenziswa uNkulunkulu. Ayikho into enzima njengokubizela abantu ekukhanyeni, ngoba abantu abakuthanda ukukhanya, bathanda ubumnyama. Ubaba ilanga eshumayela ngelinye ilanga uthi, esibonakaliso ubone amaNazaretha engena odakeni. Uthi-ke ubaba wagijima waya kubo wabaqhweba, ebaxwayisa ukuthi udaka lolu abahlehlela kulo. Uthi wayethi uma ethi uyasondela uyabaqhweba, bavele bahlehle kulo kakhulu, kuba sengathi bayambalekela. Uthi bangena bonke odakeni babuka, engasazi ukuthi kumele enze njani. Sengathi njengamanje lolu daka amaNazaretha asekuwo, ngoba lento yayikhulunywa ubaba ilanga yayisibonakaliso, is prophet. Kodwa ngokubuka kwami amaNazaretha angene nya kulolu daka ubaba ilanga owayikhuluma ngalo. Sinjalo-ke isono, uma sesimngene umuntu, noma ungayichaza kanjani indaba kaNkulunkulu kuye, uma esengene umoya omubi akezwa lutho, weyisa ngisho uNkulunkulu, athuke nengilosi kaJehova, akesabi lutho. Lokho sikubonile kumaNazaretha. Abakho abantu abebethuka ingilosi njengamaNazaretha, yize kungekho abangase bekukhombe okwenziwa ingilosi okuphambene nomthetho kaNkulunkulu, kodwa bebeyithukela lokho, ngoba umuntu uma esengena umoya omubi akamesabi uNkulunkulu, akayesabi nengilosi, akesabi lutho. Abantu bayakuzingela befuna ukukubulala ngenxa nje yokuthi uqondisa indaba kaNkulunkulu emhlabeni. Uthi-ke ubaba mkhulu, inhlaba umuthi wasendle awuthathi lutho ngokubaba kunezwi lakho simakade ey'nhliziyweni zabantu. Inhlaba umuthi obaba kakhulu, kodwa uma umuntu esekhethe ukungakholwa, uyawudla umuthi obabayo kunokuba ekhethe uNkulunkulu. Uthi-ke iboza umuthi wezintaba awuthathi lutho ngokubaba kunezwi lakho simakade ey'nhliziyweni zabaningi. Uthe uma ngicabanga ngosizi esilithwele lokuhlala esithukwa sizingelwa ukukhuluma lezi zindaba zasezulwini, ngacabanga amazwi kaYeshuwa mhla ethi, nibusisiwe nxa benithuka benizingela bekhuluma konke okubi ngami, beqamba amanga ngenxa yami. Jabulani nithokoze ngokuba umvuzo wenu mkhulu ezulwini, ngokuba babe bazingela kanjalo abaprofeti abanendulelayo. Kunjalo uma usuthwele ubunzima uyawucabanga ukuthi lokhu kuhlupheka kukuwe wedwa, kodwa uma usufunda iBhayibheli uthole ukuthi nabantu ababelandela uYeshuwa babethukwa bezingela, nabaprofeti babethukwa bebulawa. Namanje kube mhlawumbe akusona isikhathi sikahulumeni, ngabe kudala safa, mhlawumbe ngabe sesabulawa yiwo umbuso. Le nkulumo kaYeshuwa yangenza ngaqonda ukuthi aqali ngathi ukuthukwa nokuzingelwa ngenxa yezwi leNkosi. Ngibe senginika ngomthandazo kababa mkhulu, naye owayebhekene nalolu usizi ngesikhathi esatshala lobuNazaretha, kubantu ababemelene noJehova. Ubaba mkhulu uthi, kwamukele Nkosi unxusa kwami, ukungabaza kwenhliziyo yami ngawe Thixo wobaba bethu.
Manginembuke. Ungayivumeli inhliziyo yami ibe namahloni ngawe, Thixo baba bethu. Ngokuba ngilizwile uthuli lwezitha zakho, nezilimi zabo ziyaheheza okubi ngami ngesikhathi zonke. Baze bahlazeke abathemba kuwe ngami ngenxa yezilimi zabo abaheheza okubi ngami. Bathuthubezile izindlebe ebezibukhali ukulalela izwi lakho ngami. Kunjalo nje. Uma ukhuluma indaba kaNkulunkulu, abantu babezame ngawo wonke amandla ukuba bekuthuke, ukwenzela ukuthi nabantu abafuna ukukholwa ngokushoyo beqhele kuwo. Ubaba mkhulu wayethukwa ngokuthi unomlingo, ethukwa ngokuthi uthatha abafazi babanye, abanye beze bemcuphe ngabafazi babanye. Nathi sathuka kakhulu. Mina ngakhulela ebuhleni, nomkhokheli ube umkhokheli ebuhleni. Asikho isono amaNazaretha akasibona kithi sisebuhleni. Kodwa sathi mase silapha kwasho yonke into ngathi, ngoba becasulwa ukuthi sikhuluma indaba kaNkulunkulu. Uma ukhuluma indaba kaNkulunkulu, zonke izitha zikaJehova kuba izitha zakho, bakuhlaselele ukuthi ubafundiselana abantu indaba kaNkulunkulu. Uyaqhubeka ubaba mkhulu uthi, uyazi-ke Nkosi ukuthi inhlebo iyemukeleka kwababuthakathaka ezinhlizweni zabo. Amanga anesikhundla kubo abawezwayo, abanezilimi ezimbi ngenceku yakho. Uyazi-ke Nkosi ngale ndlala kwasemntwaneni bami izwi lakho ezizweni ngezizwe. Nkosi, bayingcosana abemukelwa ukusindiswa kwakho okushunyayelwa yimina ezindlebeni zakho. Noma niyamuzwana bami ukuthi naye akuzange kwabalula, noma senibona amaNazaretha esezigidi, kodwa ngesikhathi sikababa mkhulu kwathatha iminyaka ngoba abantu babengalemukeli izwi lakhe. Amanga abo angangethonsleja lami, lona elithi lilincane lixegise isisu sonke somuntu. Nkosi, abakhuluma okubi ngami bayamukeleka ezinkulungwaneni. Izilimi zabo asichilizwe, amanga abo abe njengegwebu lensipho ephelela ezandleni. Kodwa mina ngiyakuthandaza njalo, noma ngazi ukuthi indlela eza kuwe iyasinda. Ngiyakucambalalisa inhliziyo yami emkhondweni ezimemezelo zakho. Ungabi kude nenhliziyo yami uma ngicambalalisa emkhondweni ezimemezelo zakho. Mina ngidabukele ukusindiswa kwakho. Izwi lami alibe kuwe, zande izinsuku zokulunga kwami. Akuvame ukukhunjulwa kwami nguwe. Nkosi, wena uyaphuzeka njengamanzi kwabomileyo. Inhliziyo yami yomele ukusindiswa nguwe imihla yonke yokuphila kwami. Yebo Nkosi, akwande ukwenama kwami ngawe. Ngisihlanganise izizwe zakithi ngezwi lakho. Nami ngihlola. Ngithi uNkulunkulu akasipha amandla kuba sizihlanganise izizwe ngezwi lakho. Zigijime zibheke nganhlanye njengomfula wamanzi. Zingaphambani uma ngizibiza ngegama lakho kuqabadela.
Masabele ngokuba unami wena nami nginawe. Alikho elinye igugu lenhliziyo yami nguwe ukuphela. Ngiyazi ukuthi ngizoshiya zonke engizibona ngamehlo nengizaziyo ngenhliziyo ngize kuwe mina. Ngihlangabeze ngokwenama phambi kwakho Nkosi. Kulapho isabelo sami somoya sikhona. Oyongabela sona. Ungebukhulu bami kodwa kungenxa yomusa wakho owangithanda ngawo. Lunjalo Nkosi uthando lwakho. Lufana nomhlabathi omuhle othi nxa bewulima abanikazi bawo ubavezele izithelo abawulimayo. Nami ngithanda ukulima kuwe. Ngitshale Nkosi imbewu yothando lwenhliziyo yami. Ukuze wenze izithombo ezinhle ngokutshalwa emhlabathini wamanzi. Nkosi, abatshalwa eceleni kwakho abanakuyeka ukuthela izithelo ezinhle. Uvuma komoya wami Nkosi ukuba ngitshale eceleni kwakho kwamukele Nkosi. Ukuze umoya wami uthele izithelo ezinhle Nkosi phambi kwakho nangaphambi kwabakhethiwe bakho abayizinkulungwane nezindlamafa zezulu. Amen. Lo umthandazo kaBaba omkhulu. Nathi esiwuthandazayo noma singeke sibe amagagu njengobaba omkhulu. Ngathi uma ngifunda lo mthandazo womprofeti ngama isibili ngaqonda ukuthi lobu bunzima engibuthwele akuqali ngani nobaba omkhulu wethu lakukho. Awukwazi kuba ube ngothunywe ezulwini ungahlangani nezimpi zikaJehova ezizingela umoya nenyama yakho. Konke ubunzima engibuthole ngikhuluma indaba kaNkulunkulu ngikuthole ebandleni lakithi, ngikuthole kumaNazaretha. AmaKristu akaze angithuke, akaze angihlasele, kodwa izitha zaleli bandla ezinkulu ngamaNazaretha. Kodwa asekhona namaKristu ayizitha zaleli bandla. Kanjalo nakwinkolo yomdabu sezikhona izitha zaleli bandla. Kunamakristu angakubulala ubuthongo abathi leli bandla kumele liqedwe ngoba lizohlakaniphisa abantu bagcine bebonile ukuthi lento abayifundisa abantu ngokukholwa ayikho bese bebahlamula. Kunjalo asekhona amabandla amaKristu alizonda kakhulu ngoba bebona ukuthi uma abantu bengase belitholele iqiniso bazobahlamula. Into enkulu kubantu noma bengazibiza ngokuthi bangabafundisi, bangabaholi bamabandla, bangabaprofeti, kodwa kuba indlela elula yokuzicebisa. Kunjalo abantu abaningi baba abafundisi bebe abaprofeti ngoba bazi ukuthi indlela elula yokuba becebe. Ngoba abantu abangabafundisi nabangabaprofeti abakhokhi abatheli ngisho intela. Njengoba kunamabandla nje azigidi akho ntela abayithelayo. Kodwa wena ungathela mhlambe kuze kufike ku-50% yemali oyitholayo. Ayikho into elula njengokuzicebisa ngokuthi uzibize ngomfundisi, ngomholi webandla, kanti imisebenzi yakho ikude kabi naleyo. Abantu mase bethi bayakholwa
abakholwa ababuzi lutho ngokuthi ingempela lo muntu othi uyingcelo kaNkulunkulu yini ositshele yona ngoNkulunkulu. Akho nto abafundisi abayitshela abalandeli babo ngoNkulunkulu, kodwa into abayenzayo ukuhlabelela nokubanga umsindo. Abanye bathi beshumayela beze bejuluke, belahla amabhantshi, belahla amashethi, beze besale nevest. Ngangayibona leyo emabandleni. Umuntu eshumayela egijime indlu yonke, egcine elahla ibhantshi neyembe, egijime segijima ngevest. Nokudansa nayo yonke into ibe phakathi kwakhe. Nokuthuka nenhlamba ezixakile kwabanye kube ushumayela. Baneliswa isikhundla sokuthi uzibiza ngobishop, ngompostoli noma ngomprofeti noma kuthiwe unguNkulunkulu. Ezulwini kuyaziwa ukuthi angaze ngivule umlomo wami ngikhulume amanga yini. Ngithunywe nguShembe ubaba ilanga ukuthi angibuyisela abantu bonke evangelini lika baba mkhulu. Ngivuselele imithetho kaMose esayifundiswa nguYeshua noShembe. Wonke umuntu ofuna ukuya ezulwini kumele anamathele esisekelweni senkolo esinikwe nguYeshua yagcizelelwa nguShembe. uYeshua wathi uyindlela neqiniso, akakho oza kubaba ngaphandle kwakhe. Uma uthi ulalela amaKristu echaza lenkulumo uvele udumale. Angazi ukuthi kuyaye kwenziwe yini ukuthi ngisho umuntu efundile, kodwa uma sekuza enkolweni uvele abe isidomu esixakile. Ngoba ungamuzwa umuntu ethi uJesu uyindlela neqiniso, kodwa engeke kuchaze ukuthi uthi uJesu uyindlela neqiniso kanjani. Ngoba uJesu akakwazi ukuba indlela. Ukuthi uyindlela is a figurative speech. Kodwa kufanele lento uyibuyisele ku-literal speech ukuthi ukuba indlela neqiniso literally kuchaza ukuthini. Kodwa abayi lapha abavele bethi nje uJesu uyindlela neqiniso yokuyizulwini. Leli gama elithi Yeshua is the way lide kakhulu, angizulichaza namuhla. Kodwa in a simple and literal sense ukuthi uYeshua uyindlela kuchaza ukuthi uYeshua ungumqondisi wenkolo. Nokumele sithathe izimfundiso zakhe ezisifundisa ukuthi songena kanjani ezulwini. Simple as that. Ukuthi uYeshua uyindlela neqiniso kusho ukuthi uYeshua ungumqondisi wenkolo yokuthi uma ngabe ufuna ukungena ezulwini la thatha lokho okufundisile. Kodwa abantu mabethi uYeshua uyindlela neqiniso bavele bebanga umsindo nje, bengazi ukuthi basho ukuthini. Umuntu onjalo ke uyindlela neqiniso kulaba abafuna ukwenza lokho okufuneka ukuba bakwenze. Ngamanye amazwi ukuze ungene ezulwini kumele ulandele izimfundiso zikaYeshua. Simple as that. Uma uthi uYeshua uyindlela neqiniso uchaza ukuthi ukuze ungene ezulwini kufanele ukuthi ulandele izimfundiso zikaYeshua. Njengomqondisi ekufundiseni ukuthi kumele senze njani ukuze singene embusweni wezulu, uYeshua usichazele konke. Isekelo sebandla likaYeshua uMathewu 5:17-19.
njengoba kade kusho umvangeli. Lapho uYeshua ethi ningasho ukuthi ngizochitha umthetho labaprofeti, angizelanga ngabe uzochitha, kodwa ngize uzogcwalisa. Ngokuba ngiqinisile ngithi kini kuyokwedlula izulu nomhlaba, kodwa akusoze kwedlula nalinye igama nesicashana sinye somthetho ukuze kufezeke konke. Ngakho-ke oweqa owodwa kule miyalo yami emincinyane afundise abantu kanjalo, uyakuthiwa omncinyane embusweni wezulu. Kepha oyigcinayo ayifundise, lowo uyakuthiwa mkhulu embusweni wezulu. Le ncwadi ayifunde emabandleni hlobo, kodwa isisekelo senkolo kaYeshua kufanele ngabe isisekelo senkolo yabantu abathi bangamaKristu, ngoba ngaso sonke isikhathi babiza uYeshua. Kodwa lesi sisekelo uYeshua sibekile abasilandela abasifundishe isifundo ukuthi uYeshua othena umthetho kaNkulunkulu owulethe lapha ngoMose umi ngunaphakade. Kusho uYeshua. Kusho uYeshua ukuthi uma sigcina umthetho kaNkulunkulu, uma singawugcini umthetho kaNkulunkulu, sibe sifundisa abantu ukuthi bengawugcini, ngeke singene ezulwini. Kodwa uma sigcina umthetho kaNkulunkulu, sibe sifundisa abantu ukuthi abawugcini umthetho kaNkulunkulu, singabakhulu ezulwini. That is the teaching of Yeshua, not of Moses. Ngakho-ke akakho umuntu ongathi akasaphili ngesivumelwano esidala, ngoba uYeshua uphile esivumelwaneni esisha. Kodwa nguYeshua othena firstly umthetho kaNkulunkulu owawushiya kuMose umi ngunaphakade. NguYeshua othena uma kuqhamuka umuntu engawugcini umthetho kaNkulunkulu, abuye afundise abantu ungawugcini umthetho kaNkulunkulu, ngeke engene ezulwini. Kodwa uma umuntu ewugcina umthetho kaNkulunkulu, abuye afundise abantu ukuthi abagcine umthetho kaNkulunkulu, lowo muntu uyongena ezulwini. Lana ngamazwi kaYeshua okufanele ngabe bonke abalandeli benkolo kaYeshua bawafundisa abalandeli babo. Kodwa ababafundisi, babafundisa lokho abathi washo uPaul ukuthi asaphili ngaphansi komthetho kaNkulunkulu. Lesi sisekelo sebandla likaYeshua onguMesaya sicace kahle, siyindlela neqiniso ukuthi bonke abahamba ngayo bawubone umbuso wezulu. I'm 100% sure. Uma ungase ulalele lezi imfundiso zikaYeshua bese uzilandela, you are definitely sure ukuthi uzongena embusweni wezulu. Bonke abafuna iqiniso lombuso wezulu basiqonde sexwayiso sikaYeshua esikuverse 19, lapho ethi ongawugcini umthetho kaMose abuye afundisa abanye abantu ukuthi bengawugcini, angeke awubone umbuso wezulu. Kodwa umbuso wezulu uyobonwa yilowo ogcina umthetho kaMose abuye afundisa abanye abantu ukuthi abagcina umthetho kaMose. Niyakuzwa lokho? Amen. Uma uze lapha uze esikoleni, ngoba kufanele ukuthi sikufundise ukuthi uphila kanjani ukuze ungene ezulwini. Ngoba sonke kuza isikhathi lapha umuntu nomuntu ozoba yedwa. Lokho kuzokwenzeka usagula. Lokho kwenzeka usuphumela umphefumulo. Ngakho-ke uma uhlakaniphile ngempela, kufanele ukuthi leyo nto ihlale engqondweni yakho, ngoba ukukholwa is not to impress your wife,
is not to impress your husband, is not to impress your children, is not to impress your friends, but ukukholwa is to protect your life in flesh and your life in spirit. Ngoba uma ukholiwe uvikelekile ezitheni zakhe usesenyameni futhi uvikelekile kusathane ususemoyeni. Niyakuzwa lokho? Nabangakayifaka ingubo emhlophe kufanele bayazi. Ngoba njengoba silapha njena sizofuna indlela yokuya ezulwini. Siyayifuna sefona indlela yokuya ekhaya sifuna sefona indlela yokuya ekhaya ake kuJehova Jehova Nkosi awuye umdali awuye wezulu indlela
isisekelo senkolo kaYeshua noma sika Jesu uma uthanda ukumbiza kanjalo siyinkulumo eqondile ongekho ongathi akayizwa. Kodwa inkinga esekutheni ezinkonzweni siyasiphathe iBhayibheli kodwa enkonzweni sikuyeke okushiwo iBhayibheli bese samukela esikufundiswe ngabezizwe. Zonke izimfundiso zikaYeshua asifundiswe emabandleni kunalokho kufundwa lezi ezichitha umthetho kaNkulunkulu ezakha isivumelwano esisha. Wonke amakholwa uma esontweni ngesonto aphatha iBhayibheli kodwa eBhayibhelini akukho lapho ukuthi khona khonza ngesonto. Kulo leli iBhayibheli abaliphethe akukho lapho ukuthi abakhonza ngesonto. Uma befika laphana abafike befundiswe ngomthetho kaNkulunkulu ngoba laba bantu abaletha inkolo yabo into yokuqala abayenza bachitha inkolo kaNkulunkulu. Abantu abamnyama bakwazi lokho. Kodwa inkolo kaNkulunkulu yachithwa ngamaCreeds esizwe simhlophe. Basebezakhela inkolo yabo abazobona ngayo ukuthi sesimlahle ngempela uNkulunkulu. Bese uthola umuntu omnyama esekutshela ukuthi thina asaphili ngaphansi komthetho kaMose. Thina sesiphila esivumelwaneni esisha. Lokho ekufundiswe umuntu oyisitha sikaNkulunkulu wakho. Ngabe njengesizwe simnyama asiboni yini ukuthi kukhona okushaya amanzi kuleli ivangeli eselinikwe ngabezizwe abaqale baqeda inkolo kaJehova base besinika eyabo? Ngabe sikuboni lokho? Umuntu engafike eqede inkolo yakho eyichithe kuthi osalayo ethi uyaqhoba ebulawe ebese akha inkolo yakhe bese kule nkolo yakhe ethi wena kholwa kuye bese nawe ngempela ukholwe ile nkolo yakhiwe lo muntu echithe yakho. Kodwa uma isiphukuphuku zokwenza lokho ngoba nokuthi inkolo kaJehova yaqedwa ngabezizwe abantu abamnyama bakwazi lokho. Yize kwiNew Testament lingekho igama likaJehova. Yize kwiNew Testament engekho uYeshua. Sibhixwa ngodaka kodwa siboni ngoba umuntu omnyama he is trained to understand the opposite of what he reads in his own book. That is a training. You are made to understand the opposite of what you read in your own book. Yiko njena eBhayibhelini ufunda ngeSabatha kodwa esontweni uya ngesonto. Because you are trained to understand what the opposite of what you read in your own book. Matthew 7 verse 21 to 23 uYeshua ugcizelele ukuthi noma singenzani kodwa uma singawugcina umthetho kaNkulunkulu asikho ndawo. Kuleli verse uthi akusibo bonke abathi kimi inkosi inkosi abayekungena embusweni wezulu kodwa kuphela yilowo owenza intando kaBaba osezulwini. Abaningi bayokuthi kimi ngalolo usuku Nkosi Nkosi asiprofethanga yini ngegama lakho sakhipha amadimoni ngegama lakho na? Khona ngiyakubatshela emehlweni ngithi angizange nginazi sukani kimi nina bezibubu. Leli verse alifunde noSintu. Alifundwa hlo. Angaze ngilizwe nje umKristu ekhuluma ngalo. Kodwa bahlale bekhuluma lana akaPaul achitha umthetho kaNkulunkulu. Hayi la kaYeshua
oqinisa ngomthetho kaNkulunkulu, kodwa ngomlomo bathi bangabakhonzi bakaYeshua, kodwa ngezenzo balandela uPaul. Naye njalo Paul ekuthiwa bayamlandela, akulona iqiniso ukuthi ngempela kusuke kungamazwi asho uShawu. Abantu abamhlophe bazigebengu ngalo. uShawuli waku umholi wamaNazaretha owathatha after uJesus, owaye ewugcina kabi umthetho kaNkulunkulu. Kodwa ngokubona ukuthi udumile base bakha incwadi zabo base beyibiza ngoPaul. So that wena uthi hayi lento iyiqiniso ngoba ikhulunywa ngumpostoli kaYeshua, kanti no ikhulunywa yini. Ziningabi izinto esifundiswa zona okuthiwa ziseBhayibhelini ezingalona iqiniso. Akulona iqiniso ukuthi uYeshua wathi uyohlala ngaphansi komhlaba izinsuku ezintathu bese evuka. Akukho lokho. Kwencwadi yeGospel of the Nazarene lapha uMathewu owahunyishwa khona ayikho into enjalo. uYeshua washo ukuthi uyoba ngaphansi komhlaba, kodwa akakaze esho ukuthi uyovuka emva kwensuku ezintathu. Lokho kwakhiwa. Akukho lokho encwadini iGospel of the Nazarene lapho ukuthi khona uYeshua wathiwa umNazaretha ngoba ekhulele eNazaretha. That's a lie. Kodwa lelo verse lithi uNkulunkulu walanda indodana yakhe ewumNazaretha eGibhithe. Kodwa kuthe mase translate yavele yakhishwa lento wafaka lento engisho. Ngoba kungafanele ukuthi sazi ukuthi uYeshua had anything to do with ubuNazaretha. Sazi ukuthi kufanele singazi ukuthi uPaul had anything to do with ubuNazaretha. Kodwa yize ngephutha bakufaka ukuthi kwizenzo 24 verse 5 ukuthi uPaul wayeyiring leader yebandla lamaNazaretha. Kodwa mase kusho njalo asibuki lutho. Kodwa mina ngathi mase ngithatha incwadi ngathola yonke lento ukuthi njengoba kuthiwa wayeyiring leader yamaNazaretha nje vele nesikhathi sikaYeshua kwakukho nabaSadusi nabaFarisi namaNazaretha. Leli bandla lamaNazaretha lalisungulwe umprofeti uJohane. Kodwa lapha kwiNew Testament kuthiwa uJohane umbhaphatisi. Kodwa in truth ayikaze ibe khona isikhundla sombhaphatisi. uJohane wayewumprofeti. uYeshua wazi wathi akakho omnye umprofeti wakwabakhona ofana noJohane. Kwasho uYeshua lo wabazalwe ngenyama akakho umprofeti wafana noYeshua. Kodwa abakusho ukuthi uYeshua oyofana noJohane. Kodwa abakusho ukuthi uJohane wayemprofeti. Ngabe kukhona esingakuzwa kule nkulumo kaYeshua ethi umthetho kaMose umi ngunaphakade? nguYeshua othi uma umuntu engawugcina umthetho kaMose abuye afundisa abanye abantu ukuthi bengawugcina umyalelo kaYeshua angeke angene ezulwini. Akuzange kwasho uMose lokho, kwasho uYeshua ukuthi uma ungawugcina umthetho kaMose ubuye ufundisa abantu ukuthi abangawugcina umthetho kaMose, weqe lokho engikufundisayo khona ngeke ungene ezulwini. Pho qhamuka ukuthi ukugcina umthetho kaMose isivumelano esidala, ngoba uYeshua wayephile isivumelano esisha uma usake yabakhona into ezivumelano esisha. Abakufundisi ngani lokho ukuthi uYeshua wasifundisa ukuthi uma singawugcini umthetho kaMose
angeke singene ezulwini. You know why bengakufundisi? Because bathathe inkolo yabezizwe eqala yachitha inkolo yakho. So njengoba bethathe inkolo yabezizwe eqala yachitha inkolo yakho, ngeke bekufundiswe lokho okusho uYeshua. In actual fact, enkolweni yamaKristu akufundiswa lutho ngemfundiso kaYeshua, kufundiswa ngemfundiso kaPaul. Kodwa bese kumenyezwa uYeshua. Kodwa abakuboni lokho ukuthi lento khona lapha engahambi kahle khona. NguYeshua othi noma ungahlale ubiza igama lakhe, uprofete ngaye, ukhipha amadimoni ngegama lakhe, kodwa uma ungawugcini umthetho kaNkulunkulu, kodwa usufikile uthi uza kuye, afike akuphike ethi angizihlanganisi nabenzi bobubi. Umuntu ongawugcini umthetho kaNkulunkulu ungumenzi wobubi, kusho uYeshua. Uma ungawugcina umthetho kaNkulunkulu umenzi wobubi. Uma ungawugcina umthetho kaNkulunkulu uyisitha sikaNkulunkulu. Lokho sikufundiswa uNkulunkulu, lokho sikufundiswa uYeshua. Uma ngempela sikhuluma ivangeli leqiniso, why don't we tell people that? Why don't you tell people that? Ngabe ikhona into noma ungumKristu ongathi awuyizwa kule nkulumo kaYeshua njengomKristu, uyawugcina umthetho kaNkulunkulu, uyawugcina umthetho kaMose? Ukube ngivunyelwe ngabe ngibuza abantu abangayifakela indlu yamhlaba ukuthi kukhona neningakuzwa la. Nake nayifundiswa lento engiyifunda la ngoba ngifunda iBhayibheli. Abantu bonke abathi mabe esontweni beliphatha. Kodwa all the time bafundiswa i-opposite of what is being said here. Lithi-ke Muslims, the problem with the Christians is that they are trained to understand the opposite of what they read in their own book. Yonke imfundiso kaYeshua abayifundisi bathi uYeshua ungumsunguli wobuKristu. Wayekuphi uYeshua kukho uKristu? Ngoba akakwazi. We can't even see things which are right in front of us. uYeshua kuMathewu 10 verse angazi noma ngobani kodwa kuMathewu 10 uthi njengoba nginithuma uba niyoshumayela, ningabashumayezi abezizwe, kodwa shumayezani izimvu ezilahlekile zendlu yakwa-Israyeli. Usho uYeshua ngoba vele naye wayesuka endlini yakwa-Israyeli. kuMathewu 15 kufika unkosikazi ongawuyilokhuza Israyeli. Uthi cha, mina ngithunyelwe ukuba ngisize izimvu ezilahlekile zakwa-Israyeli. Kodwa akufundiswa lokho. Today ithina bantu abamnyama esifundisa ukuthi singabezizwe. It's very funny. Abantu abamnyama believe ukuthi bangabezizwe, and yet abantu abamnyama bayisizwe sakwa-Israyeli. Kodwa we have been taught by the Europeans ukuthi thina singabezizwe, uNkulunkulu ufikele kubo. Njengoba besinikeza inkolo nje basinikeza inkolo yabo. They are not aware ukuthi into yokuqala abezizwe bayenza ukuchitha inkolo yakho. Baqinisile ukuthi singabezizwe enkolweni yabo ngoba le nkolo ekhona yakhiwe yibo. Yakhiwe yibo. Okuseqinisweni akakaze bekhona uJesus. Ikhona njena kwa-Israyeli sekushaya umthetho ukuthi leli gama ethi Jesus lingaphinde libe khona. Ngoba uYeshua uzalwa ngama-Israelites.
and balazi igama lakhe. Kodwa thina Jesu, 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 Jesu size sikhali sibhukuza sibiza uJesu. Uma ungumKristu uyafundisa amanye amaKristu ukuthi akagcine umthetho kaMose njengomyalelo kaYeshua. Njengomlandeli kaYeshua uma uziba umthetho kaNkulunkulu kodwa kuze kushone ilanga ubiza uYeshua ucabanga ukuthi ukhohlisa abantu. Khohlisa uNkulunkulu, khohlisa uYeshua. Ngabe ucabanga ukuthi ezulwini kuyadlalwa kusiniswa amahleza? uYeshua usitshele emehlweni ukuthi noma singambiza kuze kushone ilanga kodwa uma singawugcina umthetho kaNkulunkulu uyosifusekisa. Sicabanga ukuthi uYeshua wayedlala ngalamazwi. Ma ethi uYeshua ngothi suka kimi manje ukuya ngikwazi, ucabanga ukuthi uYeshua wayedlala? No, ayedlala. Wayekhuluma into oyenzayo njengoba ngikhuluma nje. Njengoba ngachaza ukuthi ubaba ilanga wathi angifundise umthetho kaJehova kubantu bonke njengoba kwakwenza ubaba mkhulu, manje ke sengikhuluma ngqo namaNazaretha. Ushembe kuverse 2 womthandazo weSabatha esifunda ongenani kabili ngeSabatha uthi, mesabeni uJehova zukulwane ngezizukulwane, igcine imithetho yakhe owanilobela yona uJehova inceku yakhe uMose, ukuze ukudumisa kwenu kwamukeleke uThixo Nkosi. Kuverse 21 womthandazo weSabatha ushembe uthi, khumbula ukuthi namhla usuwenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku zakho. Imfundiso kaShembe leyo. Ikhona yini into engacacile kulesi sisekelo sobuNazaretha esihlale sikhunjuzwa ngaso maSabatha onke? Ikhona into engacacile kulesi sisekelo sobuNazaretha? Ukhona yini umuntu ongumNazaretha ongathi uma ebuzwa ukuthi sithini isisekelo sobuNazaretha ehluleke ukusho ukuthi uverse 3 womthandazo weSabatha? Ukhona yini umuntu ongumNazaretha ongaqondi ukuthi isisekelo senkolo yobuNazaretha ngumthetho kaMose uphela? Ukhona yini umuntu ongumNazaretha ongazi ukuthi uma uthatha isifungo sobuNazaretha usuke uzibophezela ukuthi usiyophila impilo yasezulwini uze ufe? Ngabe lokhu ukukhuluma niqala ukuzwa ngani? Ukhona umuntu ongumNazaretha ongayazi leyo nto? Pho kwenzeka kanjani ukuthi uzwe umuntu esethi le nkolo yobuNazaretha iyinkolo yamasiko? Usuke kuthatha lokho. Kuphi lapho uShembe owake wathi leli bandla ngelamasiko? Uma kuleli bandla sigcina amasiko, pho washo lana uShembe ukuthi singawahlabela amadlozi? Ngoba ukuhlabela amadlozi kulusiko. Washo lana uShembe ukuthi singahlanganisi nezangoma ngoba izangoma zisenkolweni yomdabu. Waphela uthi kuleli bandla sigcina amasiko. Pho uShembe unqabelana ukuthi singawahlabela amadlozi? uShembe unqabelana ukuthi singayihlanganisi nezangoma? Uma leli bandla kungelamasiko, pho uShembe wasenqabelana ukuba siphuze utshwala? Amanazaka aphuza utshwala. Kwanqaba uShembe ngoba umthetho kaNkulunkulu yakwenqaba lokho. Pho uma ngabe leli bandla lingelamasiko asikuphuze ngani utshwala? Manje sekunamanazatha ahlubuke uJehova nomprofeti. Lokhu kuhlubuka kwabo sebethi ikhona nkolo kaJehova esayifundiswa ngumprofeti. Ngabe bathi
inkolo kaJehova esayifundisa umprofeti ngoba amanazareta aseyaphuza manje. Kubona ukuphuza utshwala nokuhlabela amadlozi nokufaka izangoma sekuyinkolo. Njengoba washo uShembe wathi inkinga yokumekela izangoma ukuthi ngenkathi uNkulunkulu eletha umthetho wakhe ngabaprofeti, uSathane uphikisa uNkulunkulu ngezangoma. So manje sekuyinkolo kuNazaretha ukuhlubuka uNkulunkulu. Sekuyinkolo kuNazaretha ukuphikisa uNkulunkulu noBaba omkhulu. Just as sekuyinkolo uKristu ukuphilisa uJehova nokuphikisa uYeshua. Inkolo yobuKristu lo. Kodwa manje leyo nkolo yokuphikisa uNkulunkulu isiphathi kwamaNazaretha. Manje sekunamanazareta ahluke uJehova nomprofeti. Lokhu kuhlubuka kwabo sebethi ikhona inkolo kaJehova esayifundiswa ngumprofeti. Sibathusela nabantu. Abanye amanazareta azibona ezigidi bese becabanga ukuthi uJehova usezosatshiswa ubuningi babo. Atholakale esephuza ngenkani ebandleni kaJehova. Yes. Bakhosa ngobuningi bese benza izinto eziphambene nomthetho kaJehova ngokusobala. Ngoba to me it appears that they think ukuthi ubuningi babo is threatening uJehova. Atholakala esegcwalise izangoma ngenkani endlini kaJehova ngoba ecabanga ukuthi uJehova uzoba nendaba nobuningi bawo. Zoke sibone uJehova esenqotshwa izoni ngoba zithi ziningi. Ngakho ke ubuningi babo buzoshintsha umthetho kaNkulunkulu. That's what they think. Uthi njengoba sibaningi noNkulunkulu uzophoqeka ukuthi enze lento esiyifunayo. Uthi uShembe umkhosi wencithakalo sewuphumile. Uze ukusichitha enkosini yezulu. Uphuma nenkemba, ufuna ukweyisa lenkonzo kaThixo ize iphele. Lamazwi asho ubaba omkhulu ukuthi umkhosi wencithakalo lo eniubona kwamanye amaNazaretha usuphumile. Ulwela ukuthi lenkonzo kaThixo iphele. Njengoba ubona nje izinto ezenzekayo, siyibona na kuma Facebook, ubona izinto ovela ushaqeke uma uyibona zenziwa. Ngoba uphume umkhosi wencithakalo. Uthi ubaba omkhulu sengiyibonile ingilosi yasezulwini, sekuzwakele ukulwa ezulwini, qina namandla maqhawe ezulu. Amen. Yes. And sesiyibonile nathi. Amen. Ngelinye ilanga ubaba ilanga Shumayela wathi ngicabanga ukuthi uNkulunkulu insaba le enibhemayo. Namanje kunamanazareta acabanga ukuthi uNkulunkulu ulobutshwala abakuphuza enkonzweni. Angazi ukuthi kuyakwenzeke kanjani ukuthi umholi webandla likaJehova eziphathise okwenkosi uBelshazari. Yona ngokwedelela uJehova eyaphuza utshwala ngezitsha zesidlo esingcwele. Angazi ukuthi uma umuntu ethi ungumholi wamaNazaretha kodwa adelele uJehova noBaba omkhulu enkonzweni yakhe, usuke echaza ukuthini? Efake izangoma endlini kaJehova, amukele neminikelo yazo. Lo muntu uyayifikele ukuthini? Ifikele ukuthi yena usemkhulu kunoJehova. Yena usemkhulu kunoBaba omkhulu. Kuyathina engqondweni yakhe.
bonke laba abadelela uJehova ebandleni lakhe noma bangamaKristu noma bangamanazaretha kodwa abohlale bebheke umbhalo ngelinye ilanga oyoqhamuka odongeni uthi mene tekele ufasile. Inkosi Izwi. Yezanini zizwe nonke siye yeke siyogcotshwa osane ngamafutha osahoke yizanini Soyana,